Namhlanje uhulumeni waseGauteng ukhokhele inhlangano ebhekele imigwaqo kuleli iSANRAL imali engango-3.5 billion wamarandi njengoba ubulokhu unesikweleti sika-12.9 billion wamarandi sama e-tolls. The first installment that we are paying today amounts to 3.8 billion, and the HOD told me that the money is already in the account, so we've processed, we've paid. Umphathiswa wezemali esifundazweni uqinisekise izakhamuzi ngokuthi ukukhokhela kwalesi sikweletu angeke kuphazamise ukuhlinzeka kwezidingonqangi. We will not compromise our priorities in social services such as health and education. So we won't be retrenching teachers, we won't be cutting on scholar transport, school nutrition. Laba babekhokhela ama e-tolls angeke bebuyiselwe imali yabo. When people were paying for e-tolls, remember it was legal, it was not illegal. And they were paying because they were utilizing the service. So they will not be paid back. Ama e-tolls aqala ukusebenza ngoZibandlela ka-2013 kanti ukusebenza kwawo kwanqanyulwa ngoMbasa kuwo lonyaka. Kanti inhloso enkulu yokwakhiwa kwawo kungukuqoqa imali yokugcina ingqalazinda yemigwaqo yaseGauteng isesimeni esigculisayo.